ebese kodwa ngibese ngihlebela umama ukuthi kunomuntu esengimbonile esengiphila naye. Ngingakhathazeki, angithembisa athi hayi impela uzokwenza, ngingakhathazeki uzowakhokha amalobolo onke, uzofika nje ekhaya bengakaboni ukuthi ngikhulelwe. Ngangi-excited ngale ndlela leya. Ngisho nabazali bami nabafowethu silindele lolo suku ngoba sasiqasha amatende awu-2. Ngilindele ngale ndlela le, ngijabulile ngalobo busuku. Wayelokhu efona nje engibuza ukuthi ngizizwa kanjani, ethi akakhoni yena ukulala, usejahe nje ukuthi ngabe kuyasa. Kuthe nje ngabo-9, uMlisa manje hayi akasemandla ekufoneni njengoba ade efona. Hayi lutho, 12, hayi o-1 phela manje. Hayi fuze ngabe nje ziyakhala manje, o-DJ iyasha ingoma laphayana, kumnandi yonke into. Lutho uMlisa. Mengithi ngiyaqala ngiyamfonela, alisangeni ucingo lwakhe. Umama uyabuza manje, bayabuza manje bonke abantu, bathi sebekuphi? Sitshela umama. Ngimbiza umama, ngimtshele, ngimhlalise phansi, amtshele usisi wami ukuthi ayisangeni ingcingo zalabantu. Umama asiqedanga, wavele wakhushukelwa ushukela.